receive upon. Itholakale somele khona longaka kodwa receive. Ukuthi lo khona uqala. Chapter 1 lo khona ukuthi ukhona ukuthi yena ukhona. His existence. Wase washela khona ukuthi yena ukhona akuqhathi nokuthola. Ungasana kwanela sibheke ngathi uyakhona. Ngathi uyathola tilo. Ngathi somjini ngomlomo. Congregation yonke ngiyamvusela nonke egameni lika Jesu wase Nazareth unyaka lona bazalwane